Ukwenzeleni lokhu uNkulunkulu izolo? Uyasikhumbuza ukuthi akulona ilanga lodwa nenyanga eliyoba ukukhanya kithi ngunaphakade, kodwa ukukhanya wuye uqobo lwakhe. Ngakho-ke let's keep the commandment, sisizane sisodwa, sibe yiy'ngane zandawonye. Ningabanaki abasithukayo, yizinganekwane zikaShembe lezi abakuxoxela ungaze wezele. Uphi kanti lo muntu lo? Umbona. Ilanga. Sisibona. Lenzani liyadlala? Badlala. Shembe badlala. Ngiyaxakeka impela ukuthi hayi. Yabaningi. Shembe, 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 buka phela, buka. Kumele wehlise ubright. Uyabona liyakhanya liphinde linciphe liphinde likhanye, shembe. Hawu. Hayi bafana bakithi hayi. Buka kahle baba. Kusho nje? Ngiyalibona lithi. Nalo ngathi liyakhula futhi manje. Liyakhula njengamanje. Yazi lavele laqhama futhi. Isiphambano yazi lavele laqhama. Hawu lithi. Ngiqala nqa kuyibona into enjengale. Nqa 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 empilweni yami. Shembe. Shembe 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 shembe. Hayibo. Ukuthi ayibonakala into efonini. Hawu ngayibonakala efonini. Mnyama. Hawu ma. Uyingcwele nyazi lwezulu. Shembe. Shembe shembe shembe. Hayi bafana bakithi. Hayibo hayibo hayibo. Hey. Hayibo. Yazi ngiyaqala ukubona. Nqa nqa nqa. Yazi abuxoki. Lindilinga nje bese lo. Hayi. Bafuna ngisayiboni sengibuka. Uyayibona into engiyibonayo bhuti wami? Uyayibona into engiyibonayo? Buka ilanga.